Sho mzukulu njalo. Kulukhuni mfowethu sesahanjwa amakhehla sibancane. Lokho esakuthola siyabonga bezethe ingane ziyokuthola yini. Manje la kanti ehlala ngifuna ukuyibuza. Yabona uma kuhambe ubaba ekhaya. Bese kuthiwa umfana omdala akaphathe isihlangu bese efika egwaza umkhondo lapha enhla kweliba lakhe. Isichazi thina. Oh mayevuka ekseni nje. Kuhlangana sekuhamba kuyombiwa indlu kwaba bayogcina. Ethathe kuba yena ophuma nomkhonto ofike egwaze. Esho ukuthi ubaba sizombeka la. Le anti isuke ikhuluma ximba futhi. Uma kusuke kuhamba ubaba ekhaya kusuke kuhamba insika yaloyo. Kusuke sekuhambe umuntu omkhulu futhi sekuhambe iumbrella. Okuyiyona usuka sonke esizalwa yena sisuke sikhosele kuyona. Okuyiyona futhi esisuke sibika kuyona kuyitho. Ukuhamba kababa ke kusuke kuphoqa ximba ukuthi uma esehambile kuphinde kuvusa umuntu ozobala ikhanda lapha phakathi kwethu. Okuyena ubaba okuyothi noma ehamba mayibuza ukuthi ushiye bani ethi ngasho isibani bani. Yazi waximba uthini indaba enkulu la. Lento yazi ijulile mfowethu lento ukuthi ke nakho ke asisenabo baba baneqiniso. Yabona into yokunika umuntu ihlangu sikababa. Ubaba mayisephuma lo muntu ehambe phambili. Liyathi sisho ukuthi wonke amandla kababa nesikhundla sikababa sesithathwa ngumuntu. Sithi kahle umthwalo kababa usuthwele uwena. Usosele kulo muntu yena ososele kuyena. Usuke sezobamba indawo kababa la ekhaya. Umuntu onjalo ngokomthetho ngisho kuthiwa thina sizithi ngo7 kuthiwa khona eshona akasakhona ukungena ukuthi khona umakoti azongena egadi ingane ngoba yena usefana nobaba sekulapho kureportwa khona kwethu yona nkosana yakho. Okufuze ukuthi uma esefihliwe ubaba bephinde behlangana abafuwayo ebese bebuya beze ekhaya bezosikhalela thina njengezingane ezingalo baba zalomfowabo ohambile ukuthi bantu abami kubuhlungu silahlekelwe nathi njengoba nani nilahlekelwe sihanjelwe umfowethu nathi kanye nani ngingabelele le phone yami futhi.